Nina bakambombo omnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo kwizona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Siyaqhubeka seyisebenzi zase Frimax. I-IFP sola ANC ngesibunge seyinsiza zikahulumeni. Kanti Amanazaretha othe inkosi yakwaMkhwanazi. Sanimukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Sekuphela amasonto amane wonke kuyisebenza inkampani ekhiqiza okusafohlo kanye ama-chips Frimax everele emethekwini KwaZulu-Natal zingenela Isitelka njengoba ke ikhala ngokuhlukunyezwa ngabaqashi. Ekhuluma-ke neziko lezindaba namuhla ngesikhathi kuqhubeka lesi siteleka omunye walezi izisebenzi okunguthokozani Mpungwa uthi sekunesikhathi eside bebekezelela ukushawa bebanjwe imali emaholweni abo ngaphandle kwemvume yabo kanti baphinde futhi bacwaswe ngokwebala baphinde futhi baxoshelwe nento engekho emsebenzini. Babeke phansi amathuluzi baqhinqa ngaphandle kwamasango abasebenzi benkampani ekhiqiza ama-chips ezinze Everolem eThekwini njengoba ke bekhala ngokuphathwa ngesandla sensimbi abaphathi benkampani. Into esikhiphe ngaphakathi ukuthi siyahlukumezeka inyunyoni yethu amithu abafuna ukuthi ingene ngaphakathi isebenzele abafana bayashaywa siyahlukumezeka umqashi wethu yasihlukumeza ngaphakathi. Njengoba ungisebenza angikwazi ukuthi mangabe ngingaphilile ngihambe ngiye kudokotela uma ngabe sengibuye ukuthi angihambe kohlala phansi inyanga yonke mase ngihlele lo nyanga ngiyiholelwa nokuthatha umqashi wethu angisho manje ukuthi ngeke ngiphinde ngigule ngoba ngithe ngiyagula ngeke ngiphinde ngigule uma ngabe ekhaya kushoniwe kubuza ukuthi manje sekufanele kushone bonke labantu basekhaya kuze ngibuyele emsebenzini. Umqashi wethu uyakwazi ukubamba ngewashingi akugxikize akuthuke kubuyisa product siyapheka ama-chips abuyisa product azoyithela emshinini straight thumumoshe umshini mhlambe ngabe operator bashajwe ama 7.5 lo singaholiyo thina badonselwe ifortnight nefortnight iziyogcwala leyo mali ihlangane leyo mali ibe ile 7500 kanye ushajwe 30000 namuhla kungenele iviki lesine labasebenzi beqhinqile baphindeke basole inkampani yonogada eqapha lendawo ngokubangenela ngenduku babashaye ngenhloso yokubavumisa amacala abangawazi. Laba basebenzi bathi ke sebefuna umqashi abanike izincwadi zokubaxosha njengoba ke inyunyana yabo ingavunyelwa ukungena ngaphakathi ibambe izingxoxo. Bathi ke kubaphatha kabi ke ukuthi ngemuva kweminyaka eyevile engama20 elakuleli lakhuleka abebala elintundu basayithola becindezeleka ngalendlela. Siyachajwa mangaba unecomplainer uyashaya. So lapha eholeni kwethu kunemali umqashi ovele athatha izinqumo zokuthi yakushaja okanye yakushaja 500 okanye yakushaja 1000 okanye yakushaja 10000. Mawuthi uyayikhalazela leyo mali ukhombe egating. So njengoba silana ke sisi silwela ukuthi mayiphele lokuthi sihlukumezeke la ngaphakathi. Yebo kusenzwa sizizwe sicinezele kakhulu mama ngokuba zonke inkampani ezisebenzayo umthetho zihamba ngawo. Asikho isidingo sokuthi uba ngaba umqashi untshontshile ngaphakathi wakhe akakubizele inkampani engama-security ukuthi ayizokushaya. Nakuba labasebenzi bebebambe lo mbhikisho ukusebenza kwenkampani beqhubeka njengoba ke bebekhona abasebenzi abaqhubekayo nokusebenza. Iziko lezindaba lizamile ukukhulumisana nabenkampani kepha bala ukuphendula ngomlomo babeke bese bethumela istatimenti bechaza ke ngokuthi lesi siteleka kasikho emthethweni njengoba ke abasebenzi bengalandelanga imigudu efanele ukuze badlulise izikhalo zabo. Bathi ke le nkampani eselokhu yaqala ukusebenza ngonyaka u1982 selokhu ke ibaphethe njengomndeni abasebenzi bayo. Bathi ke kubasebenzi ababelelwe ku247 abebesesitelekeni abayikhulu sebebuyele emsebenzini bazwakeleseke ukuthi bebephoqiwe ukubamba isiteleka ngeintsolo zokushawa kwabasebenzi inkampani yonogada. Bathi ke sebephothule uphenyo lwangaphakathi kepha kabukho ubufakazi kanti bathi ke kunamacala afakwe eCCMA. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini.
Iqembu le-AFP kumasipala Alfred Duma Maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal isole ANC ngokusebenzisa izinsiza zikahulumeni wesifundazwe kwimikhankaso yokhetho lokuchibiyela. Lokhu kuvezwe emeya lomasipala uSabase kulandela ukuhambela kemihlumayo kaNgqongqoshe womnyango wezokuthutha kusona leso sifundazwe uSiyaqhubeka lapho bexoxisana khona nomphakathi ngokulwisana nobugebengu njengoba le ndawo kungenaso kwisiteshi samaphoyisa nokuyilapho kulindelwe ukuthi kube khona nokhetho lokuchibiyela ngoLwesithathu kuleli sonto. Ungqongqoshe wezokuthutha kanye nokuphepha komphakathi kwaZulu-Natal uSiyaqhubeka uvakashela indawo yasomhlumayo ngaphansi kamasipala Alfred Duma ohlelweni lokulekelela umphakathi ngokulwisana nobugebengu njengoba kulomphakathi ungenaso isiteshi samaphoyisa. Sizokhuluma ngokulwa kwe-crime ekuhlaleni ngenxa abantu bakithi bakhale kakhulu bekhala ngokuthi i-crime iphezulu. Ingakho ke sifikile ne-CPF nomphakathi saxoxa nabo ukuthi igebengu zikhona la iduzane. Ingakho bekhona ngisho district commander bobabili wasemzinyathi ngoba le ndawo sekuyona isondelene nomzinyathi. Sicele nabe khona no-notice commander wasothukene namaphoyisa abaphethe bezokwazi ukuthi silwe nobugebengu, ukutshontshwa kwemfuyo, ukuhlunyezwa komama nezingane nokuganga nje okuhlukahlukene nokudayiswa kwama-drugs. Sivumelene ukuthi soba nendlela ama-operation esokwenza ukuthi silwe nabo ubugebengu. Uhlomo kuphinde wanikela ngamabhayisekile ezinganeni zesikole njengoba zihamba ibanga elide uma ziye esikoleni kanye nama-gas stoves kanye nomshini yokuthunga kanye nemshini yokugunda utshani emphakathini. Sibese sinikeza abantu bakithi izinto babecelile, imishini, itofu, nomshini wokuthunga nomshini wokusuka utshani namabhayisikili. Ingane zakithi zihamba indlela ende ukuthi ziye esikolweni njengoba uhulumeni ke kakhulu sithi asibasize ukuze bosheshe bafike ezikolweni. Khona manjalo iqembu le-AFP kulomasipala lizwakalisa ungenami njengoba besola ukuthi lo mcimbi bengokukhankasa njengoba bekufakwe imfanekiso weqembu le-ANC. Nathi ke besize kulowo mcimbi kahulumeni sizozimazisa ungqongqoshe wethu phela njengalokhu kufanele. Kodwa ke msakazo okwenzekile njoba ngibona nami ngigqoka iskipa senkatha. Sifike lapha sabona ukuthi umcimbi yebo kahulumeni ngokwamabhena kodwa nawe uthi uyabheka ngaphakathi ngathi kugcwele izikipa zika-ANC akuhlukaniseki. Akukubike lokho msakazi ngoba sonke phela sinamaqembu ethu futhi sikuhulumeni owodwa sinamaqembu ethu. Sibe khona ke nje lapho kwabakuhle wabakhohlisa ke nje ungqongqoshe abantu bakithi ebanikeza amabhayisikili lawo avamile akawakhipha njalo makunokhetho lokuchibiyela. Baphinde baveza izinsolo zokuthi iqembu le-ANC lisebenzisa izinsiza zikahulumeni ukukhankasa njengoba befike kusondela ukhetho lokuchibiyela. Kuzokhumbuleka ukuthi i-AFP ngaphansi komasipala inkosi Langalibalele yaba nokushayisana neqembu le-ANC lapho ungqongqoshe wakaKhokta efike sekusondela ukhetho lokuchibiyela. Naphakathi emcimbini kahulumeni ungqongqoshe wethu ohloniphekile ubekhankasa nje ingqaqa esukumisa ucandidate ka-ANC enza konke khuza nje neqhubulo ka-ANC. Asinandaba ke nalokho msakazi. Ingakho futhi singaphazamisanga ngoba thina sikhuliswe nje ngokuhlonipha la kwa-AFP. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemhlumayo. Umshumeli webandla lamaNazaretha ethempelini lasewozawoza kwaDlangezwe enyakatho lekaMthani uSibusiso Cele uthi bakubone kukuhle ukuthi bexhawula inkosi esanda kubekwa esihlalweni inkosi ukwenza kwenkosi eMkhwanazi bephinde bekhulekele nesihlalo sobukhosi bakaMkhwanazi eDlangezwe enyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Undosi usho lokho ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi amalungu ebandla lamaNazaretha ohlangothini lasebuhleni abevela kezindaweni ezahlukene ehambise umkhuleko emzini wenkosi. Abevela kezindaweni ezahlukene amakholo ebandla lamaNazaretha abehambele kumkhuleko wokukhulekela ubukhosi bakaMkhwanazi kanye nesizwe esonkana. Ongumshumayeli webandla lamaNazaretha ethempelini lasewozawoza kwaDlangezwa uSibusiso Cele uthi ke ngalomkhuleko bafisa kube nokuthula nozinzo njengoba inkosi yesizwe sanda kubeka kwesihlalweni sayo. Lolu suku esingalo namhlanje sikulo sizoxhawula sizokhuleka endlunkulu yakithi kwaMkhwanazi sizalelwe umntwana. Kusemthethweni ukuthi makuzela umntwana kusukela ngisho emhleni ephambili kwathi kuzala uJesu izasi
zeza zazobona umntwana zamkhunga ngezipho nangamafutha zamgcoba ngayo yonke izinto ezazizinhle. Ilokho nathi besizofeza lowo mbhalo ukuthi umntwana uzele namhlanje kaMkhwanazi uhlele esihlalweni sikayise. Sase sithi ake size sizomesekela ngemkhuleko, sizomcelela uNkulunkulu ukuthi akube nozinzo nasesihlalweni sikayise ahlele kuso. Inkosi yesizwe sabaKhwanazi Nkosi kwenza kwenkosi Mkhwanazi ibonge kumkhuleko kaManazaretha yathi ke lokhu kuyinkombe ukuthi ke bayomkele njengenkosi ezohola isizwe sabaKhwanazi. Kuyisibusiso nentokozo ukuthi ufike ibandla laManazaretha, ibandla laKwanyazi lizongisukaza la ekhaya kwaZondomuni. Kuyatshengisa ukuthi amabandla nabantu bamphakathi bangamamukela ngokubekwa inkosi yabo, ukuthi bangikhethe emazulwini ukuthi ngilihole ilizwe isizwe saMkhwanazi hole nabo umphakathi. Ngiyabonga kakhulu nje kuyintokozo ukuthi usuku lanamuhla phumelele. Inkosi yesizwe ithi ke kuningi okuhle kufisela isizwe sayo, yathembisa ukuthi ke lokhu kuzokwenzeka uma ke bekubanjiswene. Ngoba ngena anyeke ukuthi khona engakube, kodwa umzamo nami ngizozama ngoba nami ngisaqala ukuthi ngena lesitulo. Saningi sakufuna ngifunde, kodwa ngiyathembisa emphakathini ukuthi izinto zizoshintsha. Cele bengibekezelele ukuthi ngifeze ifiso zabo, ngifeze nefiso zababa nabo babamkhulu, nefiso zami engifisayo kulesizwe saMkhwanazi. Akugcinanga ke lapho izinhlalisuthi zebandla, omama kanye nezitombi zebandla zibeke sesixhawule enkosini ngezipho, kanjalo ke nakondlunkulu besizwe. Lezi izindaba ze1KZNTV ngengusamkiswe Nqulunga ngikwadlangezwa. Umphakathi waseMawoti kwadu 102 eThekwini KwaZulu-Natal usuzwakala ukukhathazeka kwawo ngenkinga yedamkoko eqhumile osokuphela eside isikhathi ezinganako. Lo mphakathi uthi kumanje ugulela ngabantwana okusola ukuthi ke kudalo ke yiphunga elibi lendle abaphila nalo insuku zaphuma. Lo mphakathi usuku manje usabela impilo zabantwana babo njengoba kuvalwe nezikole. Njengoba sizakhamuzi sinezingane ezincane njengoba kuvalwe nezikole, ngeke uthi uhleze endlini ugada ingane idlala eminyango kanti ingane iyodlala kukaka njengoba ubona nje nawe sisi njengentatheli amakaka echitheke egcwala umgwaqo. Asazi ukuthi senze njani makunje ngoba namakhansela esinawo nawo akafonelwe atshelwe ngalento, kodwa akathatha inyathelo. Bafike nabo laba bakuzona itamkoko bafike bayibukele bashiye kanje bahamba, mhlawumbe sebefike kawu4. Okugcina ngaze ngabaphelezela sakulesi esilapha ekhonini ngabatshengisa naso kwabantu abathi bazobuya base bawulanda imoto enkulu. Asazi makunje ukuthi chaza ukuthini. Ethinto ukhansela weward kwiward DA uRoy McPherson akathokalanga ukuphawula. Ongusihlalo wekomiti lokuhlaliswa kwabantu kanye nokuthuthwa kwendle eThekwini usakaneme neze ngomsebenzi wenziwa bomnyango wezamanzi kanjalo nokuthuthwa kwendle. Even though lezi inkinga zenzeke long before I came, I just been in the office for 3 months, but still I'm not impressed ngendlela ipace nezinto ezenzeka ngayo. The plan ke ukuthi how are they going to deal with it, because okunye this is important. They must do physical verification or audits, if you can call it that. Check ukuthi network esinayo amapipe that needs to be completely replaced mangakanani. I have commissioned that ukuthi it must be done, because you must know uma ngabe kuhlezi kunama leaks it then mean ukuthi lelo pipe seliyivest seliyinet, it must just be replaced. Umvubu uthi uzibophezele ukusebenzisana nomnyango obhekelela amanzi kanjalo nokuthuthwa kwendle eThekwini ukuze ezoqinisekisa ukuthi umonakalo khona nenkinga ezikhona ziyalungiswa. And I'm working with them closely because it can't be, I don't want to leave the case even ourselves we fail to deal with the issue of, so obviously there will be limitation in terms of the budget, because you can't take all the money corner which you issue so because abantu baka roads they are going to complain ukuthi kunama pothole, so you must try to play balancing act. But what is important ukuthi purposefully kubonakala ukuthi there is a deliberate attempt to
deal with these issues. Kungabe nje ngazi ukuthi sithi naye sithi I know give up, there's nothing that you can do. So this is what is the approach moving forward. Kutebokho Sibisi emawodi eThekwini. Ake sithi shelele itolweni nebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Siyaqhubeka seyisebenzi zase Frimax. IFP isola ANC ngesibunge seyinsiza zikahulumeni. KWEYAKWAMKHWANAZI othe inkosi yakwaMkhwanazi. Uthuka izanya umntwana entombazanyana oneminyaka ke-4 yobudala okubika ukuthi kushawe ngesihluku ngumama wakhe endaweni yakaMpumuze ePhayipini eMgungundlovu maphakathi nalesifundazwe saKwaZulu-Natal. Kubika ukuthi kumntwana walethwe ebusuku ngumuntu wesisi owamthola emgwaqeni eseshayiwe futhi elimele kabi nasemlonyeni. Induna yendawo uThami Mthalane usigxekele lesi senzo wathi icala livuliwe emaphoyiseni kepha unina walo mntwana usagcwele inkalo. Akathandanga ukudalula isiqu sakhe kubaba womntwana oshawe kabi ngumama wakhe, kepha esilandisa uthi washaqeka ebona indodakazi yakhe ifika nomunye wesilisa ingekho esimeni esihle. Fika nengane uyayidonsa ngesandla udakiwe lo mfana. Ngithi mina hawu ndoda yini ingane pho yanje? Athi mina hayi ingane wile. Ngithi mina pho manje ingane mayiwile kungani ngabe nemkhuzuko kwenye indawo yasilimala emlonyeni kuphela. Kube ngathi ke ngamazwi azizwani ngeze ngimxoshele ekhaya phuma. Ngahamba ngimthathe lo alale ngala kugogo kuthe mase kubuya ugesi ngabo 8 ngimthathe ngimisela lapha endlini yami. Ngifike ngimlokhuze ngithatha iditholi yabo ngithi kumthobathoba. Mase ngiyambuza ukuthi kahle kahle kwenzakaleni. Ingane siyangitshela ukuthi hayi baba besigibele imoto nomama. Umamana efuna ngehle mina ngize la kuwena mina ngingafuni ukuthi ngehlike emotweni. Wase wehlike emotweni wangishaya emotweni ngithi mina ukushaya ngani mntanami? Wangishaya ngenqindo ngishana ngempama njengoba ngilimele nginje. Uthi indodakazi yakhe ihlukumezekile lesi sigameko yize isibuya kosonhlala kahle nasemtholampilo. Ingane yami ihlukumezeke ngalendlela ukuthi yabo even nawe manje makuthiwa ukhuluma nawe uyayikhuza ukuthi lento le ayenziwa ngeke ingane izikuzwe. Kufanele uphakamise umoya else uthatha induku yabo kube ngathi uyayithusa ngoba uyabona ukuthi kahle kahle indlela ingane kade ikhuliswa ngayo. Uma ngiyilandelela ngiye ku-antwayo omunye kade eyigade ingane. Ngimbuza ukuthi kahle kahle uma wayo njoba lengane eyishaye kanje ubeqala ukuyishaya. Useyangitshela ukuthi sithi hayi ngeke ingane ehlala ibhuti ihlala ishawa nje ayishayiswa futhi okwengane yabanjwa sisacazwe phansi pressure ngamadolo ushawe ngempama nangenqindi. Livuliwe icala emaphoyiseni kepha umama womntwana usagcwala amathafa. Ngathi mangivula icase lapha lo muntu still she's roaming on the street like nothing happened kuyena konke nje kuhle kuyena. Manje nami ngifisa ukuthi ngithole justice ngendlela athathwa ayovalela la ayovalela khona. Akunankinga nje nalo ngiyafisa nje kube njalo nje ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhulise ingane yami ngendlela mangidedela ngazi ukuthi okay iyodlala ngazi ukuthi okay iyodlala uma waya akekho ngathi ngani iyodlala dokude kuyisihlangabezana noma wayo futhi mhlawumbe useyayithatha or else wenza something ngikuyona. Induna uThami Mthalane usigxekile lesenzo. Thina njengobuholi bendabuko izimo ezifana nale siyaziphikisana nazo. Uma nje kukhona omunye owenza lento efana nalengane yenziwe lengane siyaphikisana nayo futhi nathi sazomthathela inyathelo njengobuholi bendabuko. Njengamanje umfana uke wafika kumina esho ukuthi uyacela nje nakosomabhizinisi abanye abakhona ukuthi ngoba umntwana usemncane kakhulu umzamela ukuthi athole ishelter athole umuzi ahlale nengane uba ingane incane kakhulu. Ukuhlala no3 years umuntu wesilisa ebe ehlukumezeke ngalendlela uyashoko okunye ukuthi njengamanje ingane ihlala ithukizanye ngendlela uma wayihlukumeza ngayo. Amaphoyisa esifundazwe asiqinisekisile lesi sigameko nokuthi livuliwe icala. Ezindabeni zo1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngikwaMpumuza eMgungundlovu. Owesifazane oneminyaka engama-23 uSindisandaba ukhuthaza umphakathi ukuba ubheke ezinye indlela zokuzama ukuyitholela usizo ukubhekana nenkinga ongazithola izinsiza ezahlukene. Lo wesifazane usho kanjena ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi etheleke edolobheni laseThekwini nalapho ebephothula khona uhambo olusuka eGoli ngenyawo ahlose ngalo ukuqongelela imali yokulekelela izikole engaphansi kwesifundazwe kwaZulu-Natal ngimqakelo phecelezi ama-sanitary towels amathanga amanzi kanye nokunye. Njengendlela yokuzama ukulekelela abafundi abangathathi intweni ezikoleni ezingaphansi kwesifundazwe kwaZulu-Natal, lona wesifazane osemusha unqume ukulibhada ngonyawo esuka eGoli
elibangise eThekwini ukuzama ke ukuqongelela imali yokulekelela. Ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi etheleka eThekwini, udaluleke ukuthi lokhu kuhlose ukunika amathuba alingene kubo bonke abafundi. Lewo ke ngithathele ukuthi kahle hle nginike izingane zesikole equal opportunities, especially in terms of sanitation and water deprivation that they face during school mabe attend abefunda nanasemakhaya, especially young girls who experience period poverty monthly. So this was a walk to raise awareness kuloko kanye nama funds that can contribute to ikole ezu-10 in the Umgungundlovu district ukuthi sisize ukuthi ingane zabo zikwazi ukuthola ama hygiene items, nabo sibasize ngama water tanks kanye noku-upgrade ama latrine systems abo. Bekungumhlazi ngama-29 ngenyanga eyidlule ngesikhathi ke uNdaba eqala lolu hambo olungu 720 kilometers, kanti uvezeke ukuthi nakuba bezikhona izingqinamba ahlangabezane nazo walile ukulibala inhloso yokuqala lona ke lolu hambo. Nakuba ehluleke wancama ukuhlanganisa imali abeyibekele yona, kukhona ke akwaze ukukuzuza. Imali besibekile ukuthi si raise 1.4 million for these 10 schools. Logo ku include ama hygiene buckets, ama water tanks, ama latrine systems, nama disposing systems as well. So of that we've raised just under 10,000 rand, and futhi again no Umgungundlovu no KZNCC wazibophezela ukuthi uzodonate ama water tanks kanye nezinto zama hygiene buckets ukuthi sikwazi ukusa ezikoleni at least ezimbili. So ngiyajabula kakhulu ukuthi ngikwazile noma ngingafinyelelanga kuyimali ekade ngiyibekile, kepha ngikwazile ukuthi uma nginesifiso sizwakale kube khona abakwaziyo ukuthi bayafisa ukusiza abafundi. Ikakhulukazi ke bamantombazane abavela emakhaya adla imbuya ngothi basaphoqeleka ukuphuthwa zifundo njengoba ke kufanele bahlale emakhaya uma ke besendaweni yabo. Kanti kusekhona ke nezikole ezibhekene nenkinga yokuswela amanzi ngenxa ke yokungabi nawo amathangi agcina amanzi nokunye ke okuningi. uNdaba ukhuthaze imiphakathi ukuba ke ingagcini ngokuthembela kuhulumeni kuphela. I think ngisuke ngizama ukususa i-reliance yokuthi mhlambe umuntu ahlale elindele ukuthi mhlambe kuzovela kuyikhulu noma kubantu abasiphethe noma kubantu who are leaders in our community, kepha unxusa ukuthi nathi sisodwa singasizana, singalindeli mhlambe umuntu ongaphezulu kwethu. So ngasho nje ukuthi if anything ngathemba ukuthi umuntu nomuntu angathola leyo message kubo. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake siphinde sithi shelele etolweni nabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Siyaqhubeka seyisebenzi zase Frimax, iIFP sola iANC ngesibunge seyinsiza zikahulumeni. KWEYAKWAMKHWANAZI othe inkosi yakwaMkhwanazi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-80.74 kuyidola laseMelika bengu-23.84 kupondo waseBrithani bengu-20.43 maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe, nentengo yegolide yona $1,950.38 i-ounce, kuthi intengo olongahluziwe yona ibengu-$76.09 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Inkakhe yagijima Kaizer Chiefs naMamelodi Sundowns Derek Spence odabuka eshowe enyakatho KwaZulu-Natal uthi kuba khona komqhudelwano oqanjwe ngaye kusiza kakhulu intsha kuba ikwazi ukuba nayivezo ikhono layo. uSpence ekhuluma nethimba lezindaba uveza ukuthi nomnotho wakuleli yadolobha uyasimama kanjalo nabadayisi njengoba bethola imali ngenxa abantu abasuke behambele le ndawo uma bethenga. Amalungu omphakathi abephume ngomningi bawo
ukuzokwethamela umqhudelwano obuhlelwe inkakha yake yagijima ku-Kaizer Chiefs kanjalo nakuMamelodi Sundowns uDerek Spencer odabuka endaweni yaseShowe. Lo mqhudelwano waqala ngesikole kwathi ngempela sonto kwaba bakhulile kuhloswe ngawo ukunika intsha amathuba ukuba iveze ikhono njengoba lemidlalo iyayihanjelwe abahlonza ikhono. Baleka kakhulu because there's not much opportunities la eShowe because semakhaya ngapha. So it's very important sizame ukulanda abantu from ngaphandle bezame uzothola italent ekhona la emakhaya which has been working all these years, and hopefully there'll be another player coming out from this tournament of this year. Abahlonza ikhono abasuka kumaqembu kulesifundazwe kuyiGolden Arrows kanye neRichards Bay FC bayituse kakhulu imiqhudelwano efana nalena ngoba yilapho bekwazi khona ukuthi bahlonze ikhono bagcine ngokuhlomula ngabadlali. Ngicabanga ukuthi i-tournament yakaDerek ibaluleke kakhulu. Obviously siyazi ukuthi abafana abancane bayakhala ngama opportunities ukuthi are not presented in front of them so that bakwazi ukuthi baziveze sikwazi ukuba identify. So I know there's few tournaments but still it's not enough. Eka-Derek, I think for us as ex players it's very important to rally behind each other, especially for ama projects afana nalawo ukuthi kube ne platform kunama scouts la kono Arrows kono Richards Bay kono Mazulu just to come and identify. Ama tournament afana nalawo ayisibusiso kakhulukazi kuthina ama team ase KZN ngoba siyakwazi kunezindawo esingakwazi ukuya kuzona kwesinye isikhathi kodwa mase size la sifike sibabona abafana. Thina ke njenge Richards Bay Football Club size kakhulu lama tournament sesikwazile ukuthola abadlali abawu5 abazobe bebonakala kubona nala kwi Derek Spencer Football Festival nakhona okuhle sikutholile. Kanjalo nezihlaka zikahulumeni zizokwelisa okukhulu ukujabula ngalomqhudelwano kwazise nomnotho wangaphansi kumasipala umlalazi uyasimama kakhulu ngenxa yabantu abasuke behambele kule ndawo. Lama tournament lawa lethu umnotho ngaphakathi. Owesibili nokukhuthaza nje intsha kwezemidlalo ngoba iyona nto leyo ebaluleke kakhulu ukuthi sibakhuthaza ukuthi ezemidlalo njalo nazo zinendima ezidlalayo, zingadlala indima yempilo nje ukuthi umuntu uyaphila mangabe eyivocavoca. Okwesibili ke iholela nasekutheneni ungahamba ibanga elide ugcina usukwazi nisho nanokuthi uthola amathuba emsebenzi. Bona ukuthi into elekelela ngayo ukuthi mekufike nje from yesterday bekugcwele amahotela kule ndawo umnotho uzokwazi ukuthi wenzeke. So sicabanga ukuthi siyafisa ukuthi babe baningi abantu abawenzayo kodwa ke kwaZulu Natal sekufanele ibe ne high performance center lezokwazi ukuthi soccer selithuthukise nane school sport ke sibuyele ezikoleni siyo recruiter the raw talent. Isikole sigcine sidle umhlanganiso kube yigcwala ulwazi kanti kwabadala kwanqoba iqembu lakwaMashu lona elithambele nemali elingiselwa kwizikulungwane ezingama50 zamarandi. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eShowe. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Yena nabakaqamba lonkomo zilahlekele zohlowa umdlebe kwasoshangane ziyaguqa bese iphaka namuhla mina nethemba lonke le indaba sithi khulu.